Sibingelele futhi emakhaya. Ngithi ake ngibuye-ke manje ngibambe amaphupho okuphupha imali engamaphepha. Imali engamaphepha ukuyibona ephupheni kusuke kusho inhlanhla nakho. Kusuke kubika ukuthi yebo inhlanhla uphiwe yona, yize noma inhlanhla yakho igudla iguma iza kancane kodwa ikhona. Usuke uwumuntu ophiwe inhlanhla futhi inhlanhla ezosebenza ngamandla uma isifikile kuwena. Ukuphupha-ke kuwukuthi le mali lena yamaphepha uyayibona uyiphethe ngezandla. Kusho kona ukuthi ezandleni zakho ikhona inhlanhla. Izandla zakho ziyakwazi ukumilelwa inhlanhla. Ukuphupha umuntu ekupha imali engamaphepha, lokho kusuke kubika kona ukuthi khona ingilozi noma kukhona isidalwa sasekhaya esikuphayo le mali. Okusho ukuthi laba bayibiza ngokuthi spiritual guardian yakho isuke ikudlulisela inhlanhla. Inhlanhla lena ezokwazi ukukondla. Inhlanhla yize noma izoza kancane kodwa izofika kuwena ikwazi ukwenza izinto zenzeke empilweni yakho. Ukuphupha kuwukuthi imali yakho le ngamaphepha upha abantu noma upha umuntu iyadlula ezandleni zakho. Lokho kubika kona ukuthi inhlanhla ayihlali, iyadlula kuwena, isebenzela omunye umuntu. Yebo inhlanhla uphiwe yona kodwa iyadlula iyosebenza komunye umuntu. Ukuphupha-ke kuwukuthi uyantshontshelwa noma iyakulahlekela imali yamaphepha. Lokho kubika kona ukuthi uphunyukwa inhlanhla. Inhlanhla yakho ifike ikudlule iyosebenza kwenye indawo. Kukhona umuntu ekumele umqaphele noma kukhona abantu okumele ubaqaphele abaphila ngale nhlanhla yakho. Siyathokoza kakhulu.